ulele ubesengozini. Hallo. Ma. Hello. Gogo kwenzakalani? Gogo kwenzakalani kakhuluma? Ngabe konke kuhamba kahle? Ubani lo bukhuluma naye? Ubani lo? Ngikunikeza amanzi gogo. Kishore. Yey wena, ngalesikhathi. Ngabe ubaba ukhona ekhaya? Ngakho ke kulungile noma ngayo hotela sekudlula isikhathi kusasa. Kwakuhle. Mengekho AJ wonke umuntu lana uzenzela umathanda. Hey. Kishore konto yazi. Kunalokho ngicabanga uzothola isikhathi sokuphumula kusasa emva kweinsuku eziningi. Konke ukuthini? Ngisho ukuthi siyalo sika baba sisibi. Kodwa kwesinye isikhathi ngizizwa ngicindezelekile ngenxa yalo zakhe. Buka uma ngiyeze kusasa, imina kumphathi wehotela. Imenye izophathwa yimi, abasebenzi bazophathwa yimi, kane nekhishi futhi lizobe liphathwa yimina. Ngamafishane nje, amazwi ami wona azozwakala. Yazi kwesinye isikhathi ngiyalithanda lolu shintsho. Ngizwa sengathi imina umphathi wehotela. Iqiniso. Ngingakutshela ihlaya ngesikhathi ngishiya yonke into lana ngiyalena. Ngaba nawo lo muzo ofanayo wensuku zokuqala. Ukukhululeka kuphelele. Kishore. Awungitshele ngesipiliyoni sakho somsebenzi wakho waseDubai sasinjani? Uyazi, kwaba isipiliyoni esihle kakhulu. Ngangijabule ngempela, uyazi. Yonke into yenzeka ngendlela yami. Ukukhululeka kuphelele. Ngisho ukuthi ngikutshela ukuthi kwakulandela amagama. Yila ngakhumbula khona. Ukuthi ave kukuhle ukuyivulela umsebenzi wakho. Kunokuthi nje wena ulokhu uncenga omunye umuntu. Kanti futhi emsebenzini wethu siyakwazi ukuyithathela inqumo zethu. Ngamafuphi amagama ethu ayisigxivizo. Siyazwana? Hayi. Lokho akunakwenzeka kulokhu kuphila. Ubaba yindaba afuna mina ngithathe inqumo zebhizinisi lakhe. Buka lana, usebenza nobaba wakho ngithi kuyibhizinisi elilodwa. Ingakho ungakwazi ukuthatha inqumo. Uma ngase uphuma uthi iqekelele uyiqalele lakhe ibhizinisi. Ngakho ke amagama akho azoba ngokugcina. Engafanele ngabe ngikushiye wedwa lapha. Ukuba into embi yenzeke kwena ngalesa sikhathi bengeke ngixolele. Ngiyaxolisa. Ini? Ulilo ubesengozini? Ingabe uAJ ube naye? Unesiqiniseko salokho? Kungani wenza lento izwakala ngathi uyayijabulela? Kodwa mina Vala umlomo. Lakshmi gada udade wenu kunini ngikutshena. Fanele ngize kutshene kangaka ukuthi ulila akasona isitha sakho wedwa.
Into eyenza ukuthi singamfuni ukuthi usiphathise amakhanda kodwa umfazi kaAJ. Uma kwenzeka okuthile kuyena noAJ uzohlukumezeka ngalokho. Akuyona yodwa inkinga leyo. Umuntu besengozini. Kodwa awu dabuke nakancane nje. Siphukuphuku. Lexmi. Mcabangele ngoba mangenjalo ngizomxosha. Uyicunga lami. Ngiyajabula. Noma ufuna ukungithethisa nje. Seningiphoxe kakhulu anikhathali invele ukungiphoxa la ekhaya. Akukho njalo Shweta. Ngosuku lwemangalo Gari ngangehlisa umoya ngoba ngafuna ukumosha igama la kaJahagida. Ha Lakshmi, ngiyazi vele ukuthi nina ningifuna nonke nje la ekhaya ngiyanazi. Ufunani vele ngoba phela wena into yaziyo nje kulokhu ulandelana noDurga njengomsila wenje. Kulungile ke bengabe ngakubona ukubaleka kwakho nginandaba. Shweta, uma bekuthuka kulendlu kusasa nami kuyofana nokuthi bangithuka. Uma lapho sebesithatha kancane kuyomele ngithatha isinqumo. Manje sesinephupho elilodwa. Yebo. Okubalekile nje ukuhlukanisa uAJ noLila. AJ. Usezungcono manje? Ithi ngibize AJ, bengifuna ukukhuluma nawe. Uyazi ukuthi bengingakuqondisisi kahle. Kodwa wena usindisa impilo yami. Kwanele akufanele usho lutho. Phumula njengamanje. Lila ngizohamba ngiyobiza udokotela. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.